Ngiyabingelela kubazalwane ngelihle igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Kuyi-weekend yokugcina, isabatha lokugcina, isonto lokugcina onyakeni ka-2023. Ngifisa ke sibheke izwi lenkosi bazalwane ngokuloba izikronike zesibili chapter 2 verse 1 kuya ku verse number 4. Siphinde sibheke kwabaseKorinte abaseKorinte bokuqala chapter 6 verse 19 kanye no verse 20. Sisavula amabhayibheli ethu bazalwane, ngifisa nje sihlabelele amagama okuhlabelela 132 ivesi elokuqala kanye nelokugcina. Langa lomphefumulo wami wenokhanyisizu yehla ngamandla Nkosi yami, xosha ubumnyama kithi, sondela nxa sivuka Nkosi, khanyisa indlela yethu, ungasishiyi nakanye Nkosi, size sifike kuwe. Sondela nxa sivuka Nkosi, khanyisa indlela yethu, ungasishiyi nakanye Nkosi, size sifike kuwe. Amen. Bazalwane abahle, sizothola amazwi izikronike zesibili chapter 2 la kufundeka khona kanje. Isihloko sithi uSolomon ulungisela ukwakha ithempeli. uSolomon wahlosa ukwakhela igama likaJehova indlu kanye nombuso wakhe. uSolomon wabala abantu abayizinkulungwane ezingamashumi ukuba bathwale imithwalo, nabantu abayizinkulungwane abayisishiyagalombili ukuba babe ngababazi bamatshe ezintabeni, nezinkulungwane ezintathu namakhulu ayisithupha ukubabonisa. uSolomon wathumela kuHiram inkosi yaseThire wathi, njengalokho wenza inkosi uDavide ubaba, wathuma kuye imsedari azakhele ngayo indlu ukuba ahlale kuyo. Yenze njalo kimi. Bheka, ngiyakhela igama likaJehova uNkulunkulu wami indlu kuba ngimngcwelise yona, ngishise phambi kwakhe impepho ethaphukayo, kubekwe njalo izinkwa zokubuka, kunikelwe ngeminikelo yokushiswa ekuseni nakusihlwa ngamasabatha, nangokwethwasa kwenyanga, nangemikhosi emisiweyo kaJehova uNkulunkulu wethu. Lokhu kungumthetho kaIsrayeli kuze kube phakade. Amen. Ake sithole izwi abaseKorinte bokuqala chapter 6 verse 19 kuya ku 20.
Kepha naziyeni ukuthi umzimba wenu uyithempeli likaMoya oNgcwele okunina enamukele uNkulunkulu, nokuthi anisibo abenu na, ngokuba nathengwa ngegazi elikhulu. Ngakho-ke mbongeni uNkulunkulu emzimbeni yenu. Baba ongcwele, uNkulunkulu wethu onamandla, mdali wezulu nomhlaba. Baba, ekuseni uNkulunkulu wethu siza kuwe, uNkulunkulu wethu, siyophetha unyaka uNkulunkulu wethu ka-2023. Baba ongcwele, naba abantwana bakho ngiyakhuleka Nkosi, uma siphetha unyaka uNkulunkulu wethu mayingaphethi impilo yabo uNkulunkulu wethu, kodwa Nkosi ayube Nkosi yaqala. uNkulunkulu wethu onamandla, ngiyakhuleka egameni lika Jesu waseNazaretha, nalizwi uNkulunkulu wethu Baba Nkosi, makuphela unyaka lenze Nkosi lihlale ezinhlizweni uNkulunkulu wethu, bese Nkosi lihlale njalo liphefumulelwe nguwe nasengqondweni zethu uqobo. uNkulunkulu wethu onamandla, ngiyakhuleka Nkosi mayingaphethi impilo yabantwana bakho, kodwa uNkulunkulu wethu akube sengathi iqala kabusha. Baba Nkosi, nezingqondo zethu zenziwe zibe zintsha, kuthi Nkosi maqala Nkosi 2024. Baba ongcwele, Baba Nkosi, konke uNkulunkulu wethu okuphefumulelwe nguwe bese kuyaphila ezimpilweni zethu. Baba sicela ukuqala nawe ke uNkulunkulu wethu 2024, ngelihle igama lenkosi yethu Jesu Kristu manje uzona phakade. Amen. Kafishane bazalwane, uma sifunda lelizwi Solomon ulungisela ukwakha ithempeli. Bazalwane, kuzona zonke izinto Solomon azibonayo, ubona ukuthi engathi kungcono ukuthi aqale akhele uJehova ithempeli. Uma akha ithempeli ufuna ukuthi leli thempeli elingumzimba wethu lifinyelele ekutheni lingene kuleli thempeli bese liyaguquka liphiwa izinto ezintsha. Bazalwane, uma sifunda le ndaba uverse 1 uthi uSolomon wahlosa ukwakhela uJehova, wahlosa ukwakhela igama likaJehova indlu yakhe nendlu yombuso wakhe. Ufuna ukwakhela uNkulunkulu, ufuna ukwakhela uJehova indlu ukuze abazalwane bakwazi ukungena bazodumisa igama lakhe. Uma ubheka uthi number 4, bheka ngiyakhela igama likaJehova wami indlu kuba ngimngcwelisele yona, ngishise phambi kwakhe impepho ethaphukayo, kubekwe njalo izinkwa zokubukwa, ngikunikelwe ngeminikelo yokushiswa ekseni neminikelo nakusihlwa nangamasabatha nangokuthwasa kwenyanga nangemkhosi yonke emisweyo. Lendlu bazalwane uthi uyakhela uJehova. Nathi ke besingathi makuqala unyaka unoma kuphethwa lonyaka engathi ungangaphetha kanye nathi, engathi ungangafa mabazalwane, uthi mawuphela lonyaka nathi bese siyaphela, nathi bese siyafa emzimbeni yethu noma sife engqondweni yethu. Kodwa kube ukuthi kuqala kwezinto. Uma uSolomoni ekha indlu, nathi engathi bese ngathi maqala lonyaka sibe siqale sakha kabusha. Anibusise Inkosi. Uma siqala ukwakha engathi bese ngakha kabusha imizimba eyithempeli likaNkulunkulu. Uma eqhubeka uthi mina engathi uthi mina as much as nginesifiso bazalwane sokwakha lendlu, kodwa nginazi izinto noma nginabo abantu abayingcwedi abazokwazi ukwakha. Uyithi ke useyathumela kwinkosi uthi wena Nkosi uHiram, ngiyakwazi ukuthi wasiza ubaba uDavid ukuthi umakhise indlu ngezinto owamupha zona, wakwazi ukuthi yena akhe indlu yakhe. Anibusise Inkosi. So manje usethi ke
nginesifiso sokwakhela uNkulunkulu kodwa manje anginayo indlela yokwakha. Usethe-ke angibiza abantu. Okokuqala ngihambe ngiye kumuntu owasiza ubaba. Athi ubaba ngelinye ilanga ningazilahli izikhonkwane zabadala. Angibuze so manje usethi yena ngiyakhumbula ukuthi ubaba akazakhelanga kodwa wathi wathola izindlela zokwakha kwinkosi uHiram. So manje bazalwane usiyambheka ngalesikhathi efuna lolwazi noma labantu abakwazi ukwakha. Usehlanganisa ke ithimba elizothwala, ithimba elizokwazi ukuthi libaze amatshe. Bese lizothumela nama supervisors abazobheka labantu ukuthi bayakwazi yini ukwakha. Bazalwane la enkonzweni sinabefundisi, sinabathandazi, sinabantu abanhlobonhlobo abakhokheli. Labantu ekudinge ukuthi babaze bakhe indlu kaNkulunkulu, bakhe lo mzimba wethu oyithempeli likaNkulunkulu. Uma siya bazalwane kuNkulunkulu ziningi izinto ekudinge ukuthi sizakhe noma sakhiwe ngazo. So bengathi bazalwane maqala unyaka asiyeni kuNkulunkulu sizothi baba ungcwele cela usakhise ithempeli. Sicela ukwakha ithempeli elingumzimba wethu. Sicela ukwakha ithempeli elithini uqobo ebese wena uhlala kulona. Wena bese uzosingcwelisa bese singcwelisa leli thempeli nathi sizingcwelise ngoba sizobe sikanye nawe. So bazalwane lamazwi amakhulu kangaka uma inkosi uSolomon eqala eyakha ithempeli nathi bengathi besingaqala sakheni ithempeli. Ithempeli esisolakha bazalwane ileli lingumzimba wethu. Ayibusise inkosi. Uma sikuthiwa bheka kepha anazi yini ukuthi umzimba wenu uyithempeli likaMoya oNgcwele. Uma uSolomon akha ithempeli bazalwane ila kuzohlala khona uMoya oNgcwele kaNkulunkulu. Ila kuzokhonzwa khona uNkulunkulu. Ila kuzothi mawuxakekile uye khona uNkulunkulu. Kuzothi ngesikhathi ezithize uyonikela khona. Kuzothi ngesikhathi ezithize usondele uyoshisa impepho yasezulwini. Uma ke bazalwane siya ethempelini likaNkulunkulu bekubalekile ukuthi nethempeli elithini elingumzimba libe yithempeli elihle ehlanzekile. Ingakho ubaba ngelinye ilanga athi asiyeni kuNkulunkulu Mahubo 51 sihlanze athi ngonile kuwena wedwa ngakwenza okubi emehlweni akho. Ngigeze ngibe mhlophe, ngigezisise ebwini bami, ngihlanze ngehisophi ngihlambuluke, ngigeze ngibe mhlophe kuneqwa ukuze leli thempeli bazalwane lihlanzeke. Ingakho ke namhlanje nithi nanazini ngokuba nina nathengwa ngegazi elikhulu. Ngakho ke mbongeni uNkulunkulu emzimbeni yenu. Ngifisa abazalwane makuyoqala unyaka sisho njalo sazi ukuthi sathengwa ngenani eliphakeme kakhulu. Asithi masiya kohlukanisa unyaka bazalwane sibheke ukuthi imizimba yethu iyithempeli likaNkulunkulu. Baningi abazongena abazothi beyijabulisa bese bephetha impilo yabo. Kanti bekufanele ngalesikhathi sizijabulisa sikhuleke kuJehova sithi sicela ukuqala kabusha impilo yethu. Sengiphetha bazalwane asiqale kahle kabusha impilo yethu sino Jehova. Singaphethi impilo yethu ku2023 sizilahlele ezidakamizweni, sizilahlele ezintweni ezingeke zisisize. Asilahle konke ekubi noma nenzondo bekade sinayo kodwa siphokophelele ekutheni sakhe kabusha umzimba yethu njengoba noSolomon akha kabusha ithempeli likaNkulunkulu. Nathi ke asakheni kabusha bazalwane imizimba yethu ukuze simjabulise uNkulunkulu ngazo zonke isikhathi.
Baba ongcwele, uNkulunkulu wethu onamandla, mdali wezulu nomhlaba, siza kuwe uNkulunkulu wethu onamandla sesinokuqonda ukuthi inkosi lemzimba ithempeli lakho. Baba ongcwele, siyakhuleka uNkulunkulu wethu, loya mzalwane naloya mzalwane. Baba uNkulunkulu wethu ubexakekile Nkosi all this time. Baba ongcwele, sithatha Nkosi leli thuba Jehova, sizothi uNkulunkulu wethu nguNkulunkulu ophilayo. Baba ongcwele, lo mzimba ngalesikhathi Baba usibumba, wasibumba Nkosi ngomfanekiso wakho, wathi Nkosi asibuse uNkulunkulu wethu kulomhlaba. Awusidalelanga Nkosi ukuthi sihlupheke, awusidalelanga uNkulunkulu wethu kube sibe nomona, awusidalelanga uNkulunkulu wethu ukuthi Baba onamandla senze Nkosi okungafanelekileyo, awusidalelanga Nkosi ukuthi sithakathe, awusidalelanga uNkulunkulu wethu ukuthi sibulale, awusidalelanga uNkulunkulu wethu ukuthi Baba Jehova sithi masibheka into kamakhelwane bese siyayithanda seyihawukela, awusidalelanga uNkulunkulu wethu onamandla ukuba Nkosi sisicabangele thina ngokwethu. Baba onamandla, omnikazi wezinto zonke, wathi Nkosi mawudala wathi asibuse uNkulunkulu wethu, wathi Nkosi mawusukhuluma ngemithetho, wathi uNkulunkulu wethu onamandla, thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Ingakho uNkulunkulu wethu sikhuleka Nkosi ukuthi Baba sihawukelane, sikhulekela uNkulunkulu wethu ukuthi sizelwane, sikhulekela uNkulunkulu wethu onamandla ukuthi maqala Nkosi lonyaka Baba Nkosi impilo yethu ingabusafana nakuqala. Baba Nkosi ilingise wena Jehova omhle. Baba siyakhuleka Nkosi egameni lika Jesu. Baba Nkosi vula ingqondo Nkosi yabantwana bethu Baba onamandla, vula ingqondo Nkosi yabazali bethu, vula ingqondo yethu qobo uNkulunkulu wethu ukuthi ihlakaniphe. Uma Nkosi enamandla Baba uSolomon ethi Nkosi ngicela ungiphe ukuhlakanipha uze ngikwazi ukuhola Baba Nkosi ukuhola uNkulunkulu wethu ibandla lakho. Ingakho namanje sizothi Baba siphe Nkosi ingqondo, siphe ukuhlakanipha ukuze Nkosi sikwazi ukuwela Nkosi ku-2024 sikanye nawe, sikwazi ukuphila impilo ende sikanye nawe. Lokhu sicela egameni lika Jesu waseNazaretha manje usunaphakade. Amen. Siyabonga abazalwane kakhulu. Siyabonga iziphathimandla zonke, Baba Bishop, Baba Ushezi, omongameli bonke, abefundisi bonke. Uma kuphela lonyaka siyazi bazalwane unyaka ubunzima, kepha siyacela kuNkulunkulu ukuthi namanje mawuqala lo uvese ubelula kakhulu. Siyabonga bazalwane egameni lika Jesu manje siphakade. Amen.